Woza. Yena. Oh, bakhe. Ngithi usibone selomfana ohluphayo lo. Awu lutho yimi. Hayi, nakho hayi ngena makhohlale phansi ayikho mama. Phela sinemqasho endlincane manje. Ngiyaphila ekhaya. Hayi siyaphila bakhe siyaphila. Sibonge. Hayi. Kona. Hawu ngathi awuphathekile kahle ngithi mina phela ngoba izikole seyivulwa nje la. Ngiyabona nje makhe abantwana ngiyabathatha mina ngibathatha from 1 kuyobabeka number 7 bonke nje ngoba phela abantwana bami laba abashana bami laba. Lutho angiphathekile kahle neze. Kanjani manje? Ngizasisuka ukuthi phela unyaka uyaqala imali ayibona. Oh, imali ayibona. Okay. Manje ngizoyikhalela lana malume wabantwana. Ngizoyikhalela. Umntanami anginayo imali yokumbhadalela ekutheni umyise esikoleni. Kodwa bengicela ukuthi umcuphise. Maye mina ngithini ke mina? Ngizokukhokhela nje yabo inyanga nje mayiphela. Wemakhe akuwena lo kade ugijima nama extra pass ku December. Akuwena lo kade usehla wenyuka makhelwane ucathona imoto yami ihamba ngamanzi. Ngiyazi ukuthi ayihamba umchamo kodwa bekuyinjabulo yesikhashana. Bekuyinjabulo yesikhashana nemoto yami ayihambi njengokwenjabulo yesikhashana ke ngichazela lalela lana. Uzongiphumela ungihambele ngithi mina uzokhokha imali ukuze umntwana ahambe nina abazali nabazali abanjani vele. Uyicabangela wena wedwa nibhizi niyaphuza lapha nicula nazo nezingoma nezana lo uzalwa nami lesihlobo sami buka ke manje. Hlisumoya Lalela lengane ngizoyithatha mina ingane yakho ngezwe. Ngingenza noma yini. Ungenza noma yini? Ngicela sikhulume lento njengomakhelwane ngingenza noma yini for ukuthi umntanami akwazi ukugcina esikoleni njengezinye izingane. Uyayibona into eniyenzayo? Uyayibona into oyenzayo? Umuntu ungenza noma yini mana usho ukuthini umuntu ungenza noma yini? Noma mangithi noma yini. Man, ozana. Uyazi ukuthi ingane kufanele iye esikoleni angithi uyakwazi lokho. Yebo ngiyakwazi lokho. And njengoba ingane kufanele iye esikoleni. Uma uthi ungenza noma yini, man, angithi wena ungenza noma yini ukuze ingane iye esikoleni. Mana. Ungenza noma yini angithi? Noma yini. Ayilike icala mina engizoba nalo. Icala. Mana usho ukuthi ungenza noma yini ngani? Cha phela mawuthi ungenza noma yini ayikho ke ngamina ingane ngizoyihambisa. Hayi ngamawala. Uma okay hamba ke ngane. Ngenza ngenye indlela. Ayikho enye indlela esingenza ngayo. Lokho beku iyona ndlela. Lokho ufuna lo. Ayikho enye. Asho ukuthi otherwise ke ay hayi buya. Hayi buya. cha phela umuthi ke angibuye. Ayikho enye indlela. Okay. Niyoyeka wemakhi ukudla imali ningayicabangeli ingane. Kulungile. Mana phela. Angithi ayikho enye indlela angizoboshwa. Hayi angikuzoboshwa. Ivale.